Mfowethu ngizofuna ke ukuthi ke siphuthume siye lapha na kuyi palliative care ngoba ngiyazi ukuthi olunye ke wezinto esizenzayo la kwi department engandile kungakhulunywa futhi ngazo kakhulu mhlawumbe uqala ubeke isithombe nje umuntu ongathi masikhuluma nge palliative care sikhuluma ngani iyini palliative care umuntu mhlawumbe akaqale ayichaze le palliative care mhlawumbe siqale ngegama nje lithi care ukunakekela uma nje unakekela nje umuntu bese kuthi ke upalliative angithi ngalesikhathi mhlambe abezempilo odokotela bekutshela ukuthi unesifo esithile kungaba umdlavuza kungaba yini thina isikhathi esiningi sizobuka ke manje ukuthi mhlambe ngizothola hlobo luni lwephilisi bese la kwi palliative asizobheka ke manje ukwakheka noma icause yesifo ngqo siyibuka ngehlo leli lephilisi siyibuka ke manje mesithi palliative sesiyibuka ngehlo lokuthi njengoba utshelwe ukuthi unalesifo ngabe somdlavuza sesibuka thina manje nje ukuthi ke ibuphi umzimo obhekene nabo manje yipi umthwalo osemahlombe kuwena sokuthi la kwi palliative care sesibuka ke manje na ngokususa lenkungu noma ngokususa lelefu lengamanye amazwi sikususa lo mthwalo siususa kanjani nalomthwalo uma sithi palliative okusho ukuthi sifuna ukuthi ngalesikhathi sikutshela ukuthi ungaba nomdlavuza othile asibe nethimba lonke ke liphelele ngamanye amazwi ukhona udokotela ukhona umhlengikazi ukhona social worker bakhona bengqondo o psychiatrist psychologist sibe nabo abefundisi sibe nabo futhi abezempilo amini laba abezokudla ekuthiwa ama dietitian nawo lokho esithi multidisciplinary okusho ukuthi manje sifuna wena manje na ukuthi sibuke leli linye side okusho ukuthi leli side lingaka right isandla sokudla yileli lamaphilisi kwa palliative care sesisusa umthwalo ke manje emahlombe ngoba ke ngamanye amazwi khona into esifuna ukuyi reliever kuwena yona palliative care kahle